It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Batsumtimandi mabuyu bambolunyu hlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyatsembana na Couple Switching Phones mtanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream. For the ones that show tell it to phakathi. Hey Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a baby king mtanami. Another day, another dollar, another banger, as you all know. Shandala Bobo. I'm not alone. She Popo. I'm with my son. Shandala Bobo. She Popo. She. Welcome Zamini. Chris, do the right thing. Take me and CMTV straight to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana Kings batsumtimandi mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyatsembana na Couple Switching Phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Ayizokhala ke la. Awuthemba ngicela ukubuza nihlala khona la? Ya sala. Yazi le ndawo sayibona ku TikTok ila kokuvela khona labo mamboti basiphephele endlini zethu basithathela nemali yethu. Kwanga wena lo? Athi. Kwanga ay nina Asifanisa mhlanga. mina igama lami nguKing wena uba igama lakho Dog asimeleni ngala ngisingame wendini wena uba igama Ngama la Mutuko. Mutumi Tuko. Yeah. wabuwa o uyakhuluma Kabulela. wabulela Yeah. hayi kona wabulela nake nabuthatha kitahutho sister uza ngapha ufuna sineni lana because ngifuna nje start wena sister ubani igama Owami. Oh so wena owami notuko niyathandana Yes, athandana mina noTukhulu. okay ungathini uyithanda ngoTukhulu Like umuntu ophansi akusumuntu onodlame. Yeah, into engithanda kakhulu ngaye. umuntu ophansi akaza kudidise ngalutho And angiboni nokuthi angithelekanga la ikhona into angayenza. akuyona ikaka Hayi amanzi. ngilalele sisho Ngithi angicabanga ukuthi into angayenza leyo. yani Yeah. wena my brother ungathini uyithanda ngomuntu Umuntu ngithanda ngayo ukuthi understand yonto. kanti wena yiziphi izinto usufuna uku-understand kuzo uyahlupha intukulo uze uthi Ayangihluphi mfethu ngifuna umuntu ozowazi ukuthi understand ngoba angizwani lezi zinto lengathi hayi kuphume endleleni. Yeah. Ngifuna umuntu straight in it. Yeah. So wena my brother I want to know from you wena umuntu straight in Yeah, mina ngi straight mfethu. mawuthi straight honest Yeah. so ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my sister Hayi nye. Angithandani nomuntu. in a scale of 100 to my sister umthemba kangakanani Ngino500. ane wena uyithemba hakayi Mina 100 futhi. mtshaka Yeah. sister Yebo. wamuthemba mara Ngiyamthemba kakhulu. wena uyazithemba Nami ngiyazithemba. ukhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle kwakhe Akekho. uthandana naye kuphela Ngithandana naye. and uyamthanda Ngiyamthanda. awukazi umshithela Thank you. njayami danko my brother Angaze ngimchitele. perfect yazi my wish yini ngani Akwakho ngithinta sibuza lezo zinto ngoba thina akusizinto esizicabangayo ku relationship yethu. cha ngenzela ukuthi no Manje usicabangisa izinto eziningi asishitelana. angisho Hayi, njalo. sister angishongo mina ukuthi ukhona ochitha kuni Uza umbuzo ongekho positive like sister no abe uyasinikeza something. okay sister ngicela ukunikeza something nginifisela ukuthi qala umhage qala umtshela ukuthi amthanda Ngithanda. Thanda yini? wena sister uyangithethisa kanti mina Angithethisi. bengizama ukuthi lento yini iqale kahle ibe nomlilo Iqalile mos. Uyithola nje iqalile njengoba usibona nje bese iqalile. wena sister kanti indaba ube nomlilo ungathi khona into oyifihlayo Ayikho into engiyifihlayo angibi nanomlilo. Ngikhuluma iqiniso la kona ufika usibiza ngokuthi siyathembana la suke khona suke sazi ukuthi siyathembana.
Okay, ithi nginiyeke my sister niyaphuthuma ngithi nemvula ingazi neso. Okay, kunento esiyenzayo la kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test ithwepha we switching phones for 60 seconds. Angithi wena my sister uthi niyathembana. Yeah, sathembana. So sizoshintshana ngama-phone for 60 seconds. My brother kunika ifoni yakho for 60 seconds ukuthi ucheck on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi wena uflethana nabantu. King Ginger sisesinamafoni wethu besingayenza naleyo nto endlini. Wamele ukuthi sime switch amafoni ukuthi sibone siyaza ngithi. Kanti sister indaba wena bekutshelile ngami. Hayi. Uyangazi yini ukwabuke nama ama-show wami because it seems like wena ngathi ungilindele nje. Kulindelanga uwolindele thina. Kahle kahle mina into engiyibona ngibona ukuthi uwolindele thina because kanjani sikutshela ukuthi siyathembana sirayi wamele manje ukuthi No, nami ngiyanithemba. Amafoni asale endlini asale nayo ituku nami ngisale neyakhe kuyenzeka le nto leyo wamele Ukhulume nentombi yakho mfethu. Because mina ngithi. understand. Yeah, now you understand ne. Yeah, nami you understand. So sister ashintshane ngamafoni because wena phela. Yeah. Mina ngivumi ngoba wifi. Unqabelani so ufihlani. Angifithi lutho kodwa yabona. Ufihlani. Yayibona mfethu. Anyeke sekusenje amafoni. Why? For it. uyasenzisa kahle kahle Kanti na sister awufuni ukwenza. hayi uyasenzisa Nibalekelani. asibaleki usenzela nje sithu la asibaleki Sathembana indlela yethu. okay yazi nasiyenze ngalethi phone Yeah, akho ngizofuna uchange. angithi uya insist Yeah. and siya Yeah. chahi Njahile. Ngizonirequestela nginganethwa imvula. yo Requestela, relax. Yeah. Okay, guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. Tana se King Indlovu. I'm about to request for them. Ngoba bavumile. Uzogcina ngawe kade unqaba. Ngizoqala ngawe wena sister. Ivule. Ngikusiza. Yini ulwe? Yeah. Yini. Manje indaba. Bamba. Na WhatsApp. Alright, mase ngithatha uzothepha la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ifeke la ungitshela. Because labo ba izinja. Lezo zinja izobe kuyizo ejola nomuntu wakhe ngibamba. Yeah. Wena kuphela umuntu ongayeninja ngoba wena nomuntu wakho enavumelana ngothanda ngithi abanye abangena eceleni bayini? Izinja. Ngiyabonga. We are on WhatsApp right now when you are about to type the trendies. Type lapho uthi sex. hey cha Unokuyicela sex kuyena ngithi put. Yeah. So kumele kuvele wena ke. Akoda ngo. celwe phone Akuveli lutho. Ngivele Delete lapha. Thani money. Sibona ukuthi imali uyicela kuba. Sister why lokhu lahlile lezi zinto ziyakuchaza. zangimangazi Normally hayi. Ngathi delete ama-chat rina ngazi. phela nawe mawusho kanjalo kusho Cha phela ku clean. Delete lapha saphuthi I love you. I love. makathi love you. ama chats kanjani manje shukuthi Ana sister bakushela njengoba usister right kanje. Takudandi. abakenzini abangishela Iveza kini. Phela mase ungivezela ngathi uyangichomela. Delete I love you. Uthapha I miss you. Ufake nehathi ebomvu. Ucheckisise out yami. Konakele la ngaphandle. yeah Indaba sister. Hayi. Delete lapha. Type out come outside. makashe Indaba Yes, sir. indaba kanti bekhona abafana basola keep. jinja ngeke sambe Ebhala lapha baba. Aw. Yeah. Basi siqalile. Niyaphi futhi nina nje bakubandazwe. sendlini Hayi ngivele mina. Oh wena dola intombi yakho manje uyise endlini. Yeah, ngiyisi. Thina siyasebenza la siyagodola. Sobona. inkinga babani mfethu Okay. Delete angaqedi lapha. I'm pregnant. Type. Sibone mhlawumbe wayiqamba amanga ecela imali kusambhadi. Uyabo mayingaveli futhi ungitshela. Sister. Uyawudlala WhatsApp uFacebook. Siyangu angina data was bamba ifoni hotspot. Elumnike mfethu. yo Iya lapha phezulu. ayasambe la Hayi sisopeda manje. Sports are fast.
Sensama danko. Ya imlo. Uze kufakela. Ina Facebook. Bamba bafo. Indaba ngathi usafuna ukuya ku Facebook. Awu, ena Facebook ile. Noma messenger nakho. Tap lama sengitap uzotap uthi I love you ufake iheart red. Mayithi no results noma iveza 100 message ungitshele shothi akukho wrong. Tapa uthi I love you. I love you. I love you. Uveza kini. Ya uzalwa Instagram. Facebook lewa to. Uzezwe njani? Mina ngilayi ngithi ngayo. Ningi ngifuna. Sister, thatha le phone u5 by 10. Uminyile ne. Ngani? Ngani? Kanti khona into usuyifihlile. Wena bocabanga kanjani? Wena ubuka ngathi wena ubumenyile yazi ngoba. Awuvule. Vulela ingane ifoni shasha. Umenyile ne? Mina. Now what's up? Usengithatha uzothepha la. Makuvela igama lakho ungitshele. Makuvela igama lezinye izinja. Ungishele ngoba lezo hayi izinja ilaba abanye. Makuvela ifebe la. Cause lezo ifebe izo ezobe izijola nendoda yakho. Wena kuphela umuntu ongasona isifebe ngoba wena uthanda nomuntu wakhe ngithi. Laba abanye mabemnyonyobela bayini? Ife. Danko. Ngithayiphele lapho uthi I love you. Sibone ukuthi ababhitshikazi abaveli. Awu cheating. Mina mfethu angicheat. Lokwaza. Vela mina. Hayi. Vela wena ne. Ngidilithele ngokusheshsha uthapha uthi imani. Uyipha la imani. Mina imali ngiyayisebenzela ngipha yena. Wena. Uyipha yena. Or uma wasendle. Sithosa nana abantu abawu2. Yilo muntu wakho noma wasendlini. Awumama wakhe. Ole. Basha. Umathabu bani? Lo mtransferelayo. Ubani? Mathabo. Mathawu. Ish. Hayi. Usikisha ngazi uthi ngoba ngiyakubuza ukuthi umathabu. Leyo Mathawu ngathi u-cousin wakhe. Ngathi. Mawuthi ngathi nakhona. Akekho sure. Uthini manje? Angithi uma wami ungitshele kanjalo mina angimazi ba. Awumazi makumsendela imali into enjani leyo owakina umazi umsendela imali iyahlangana lonto leyo. Like Angazwenza mina isilimo kuyenza ujinja. Ngisona islima mina. Wena wenza umuntu wakhe islima. Ubani islima phakathi kwenu? Shuthi oyenza mina. Shuthi uma isislim. Si owakini. Awazi uthi angazi mina. Yeah. Mama umsendela imali kanjani? Angithi ngithini explain. Explain ake. Inkinga ngithi angimazi. Uthala baba. How? So Kabo mama kuthala kabo babakho. boy. Yazizwa. Yazi. Uthini? Okay, ngithini explain. Okay. Sa explain ngakuthi Umathabo ukwenzakalani? uMathabo uthala lapha ukubaba. So mina angimazi. manje usendela umuntu imali But uthe ukhazini wakho angamazi. Ungitshela ukuthi cousin. khuluma into straight ungangifuna ngoba uyangikwatisa nento eshoya ehlangani so ngicela ukhuluma into Please let's continue. mina ngizokushiya la usale no Kinjinja mina ngiyehla No sister ngeke ungishiye naye nama ngimdingi but into engingayenza mina sister ngakutshela ngithatha uthi sex lapha. Sibona ukuthi uMathabo akaququdwa yini yena. Because the sex mayimnandi iyakhulumisa. Uyibona ngisho efonini. oh shit weekend bonayo Mathabo Ngicela uzobuza ukuthi uhambe kahle na mawuzothi uhambe kahle usho ukuthini kule weekend le uMathabo. bona bokuphi weekend litho yakuphi kimi weekend Uzwende thing yaphuma namaji. oh no Mathabo Mathabe ngakhona. uMathabo bekane. Asemfona. manje khona la uthi bekangephi usho ukuthi ngoba umbizile ukuthi uhambe kanjani later on isilima yimi nakhona Yeah, islima we sister. Enekade isilima yimi hayi mina. uyamspendela umkhiphela imali inini yamsendela shithi isilima yimi oh okay Shuthe mangayeni my sister slim. Weke islima. When we slima ke. Hayi ayisi. Bawuba islima la. manje isilima ubani
Hayi uMathabo wantu wami yanjani. Uzogcina uthi umamakho khosh. Hayi. Ayinangqondo lento eshoyo uzogcina uthi umamakho. Owakubo kababa, uhlala nobaba, owakubo kamama. Uthe umama mina angimjwayele uMathabo ngoba owakubo. Mina uzongibhora mangana next la uba isono in moso nemali ukwazi ukuthi uhambe uye koMathabo in sala nabo Mathabo boko futhi yakhona. Sister, Ngoba ngathi yibo bakwenzela izinto ezi-right. Uyenzela ifavor ne bongenzela ifavor ne? Hayi angiyenzeli for. Woman Slima ne? Hayi Uyangenzela ifavor. Ngiyamthanda uyazi naye. So Eke so mawuthi uyamthanda, masingafanele uMathabo uzomlahla. Uzomtshela uMathabo ukuthi asamfuni. Uzofocusa kumuntu wakho. hayi uMathabo angijeli naye. At least wena okay. Bengidakiwe. At least wena noMathabo khathi udakweni uyisebenzisile condom. Yeah, sisebenzile. Ngeke sazi. Ngabe akuvelanga no King Ginger bengeke iziphumele lento kushuthi silima nje yimi noma ngaba ningamfonela uMathabo umtshela ukuthi sekuwo wakho like Okay. like owakho Yeah, so- uzinikele kuye ne. Uzwe. Yeah. Waza lethi number. Isikhathi. Lethi number. Mtshele ke ukuthi wawudakiwe. Ngiyamtshela ngithi akafuni understand. Ubani ongafuni understand? Mathabo. Ah, Ufuna understand it. angithi ngifuna ukuchazela ukuthi Ukuthini? ukuthi bengidakiwe ngalesikhathi. So Kodwa condom ayikhumbula mkhulu. Mathabo. Kwazi wakushubela dog. Laze kubandana kanje. Sister usazomupha lama round njengoba hello ngicela ukukhuluma noMathabo. Kupha kubwala iMathabo. Hello? Hello? Hi, can I speak to Mathabo? Huh? Ukwethu ubani uba ikhama. Utukulu yamazi. Yeah, ngiyamazi. Wena naye yini? Siyajwayela. Natural. Okay. Utukulu unomuntu wakhe la and wena bakwazi. Sena akangazi. Yeah, Tukulu sho ngilahle phela uthi uzomlahla la. Uthi Hayi. Angamlahle. Sokhuluma. Beka la ne. Lana ukhuluma ithi ngithi ne-ex kaTukulu and I'm sure uyazi nokuthi uTukulu ujola nami wona de uyisilima ngakhona. Uzojola naye ke uTukulu wakho usale naye makanganamali ahawula la ngathi silime esimanje Yeah. uzosala naye. yeah, nawe njengoba uyisilima, nawe njengoba uyisilima esimanzi. Lalela. Mina naye sijole for 2 years now. Wow. 3 years. Intense mosileyo. Naku 3 years. Kathi Wow. umphika nje dog uthe umazi. Uthi wena ukhazini kababa wakhe esayidini lama wakhe kodwa kumkhulu wakhe. Yabo ukuthi ujola nesilima kanjani? Yeah. Hayi. Yeah. Ya usale naso ke isilima sakho sa 3 years. Yeah. Sikwenza isilima Yeah. for 10 years. Yeah. Sizokwenza isilima for 10 years. Nibelonga together. Into enganangqondo. Do isilima ngakhona ufana naye. Shem, ngifana nawe. Yeah. Oh sister, manje njengoba usubona ukuthi iya decide inkalakatha la ithatha umuntu wayo zithini? Uzoqhubeka nalo? Sefuna uzoqhubeka nalo? Angiqhubeki naye. Asamfune? angicela explain ukuthi why beyizi. Explainile and you explain into enganangqondo. Ngahamba Unutshela phela ukuthi kwami ngizosabaya uzobona ukuthi uyaphi. Anginga lapha. Uzoya kuyo uzomlanda uMathabo wakho. Hayi uMathabo hayi angithamthanda. Manje mina ngihlangana ke ngoba mina angisayingeni indaba yami nawe. Ayinaphela phela ungikolele. Uzongiphelelisa ngabo Mathabo angengixolele. Sala kuMathabo wakho wa 3 years. Ngishilo ngathi silima yimi la cabanga. so wena sister uyamiyeka. Ya ngiyemyeka ngikayithi ngathi. Ayabona futhi ngicela mathatha. Awumana. Yathi ngiqede mfethu ukushutha bhuti wami ihloniphe lento ayishoyo. Ngilinde ngiqede ukushutha bese siyashutha uyabona. Sengize ngakhatha ngenxa yakho. Hayi amashela. Asambe ke. Sure. Awuthama asakufuni kumamazi. Sister asamfuna ngithi. Uzohamba naye. Shop naye. Angihamba ngiyi-1. Hamba uyi-1. Yeah. So asena ntombi usushimana. Awunayo uMathabo. Mathabo. Nayo 3 years. uzonlahla. That's nice. Mele nishade. Yo. Ngingimeme. Hamba sister ngingisani requestela. Vele nina. Yeah. Yeah, wena imali angizoma nami. Uyekele ngani? Kanti ongenza kahle. Wena wena ungayenzi the right. Angithi bengiyenza into right ngalesikhathi bengidakiwe so ngiyayenza iphupho. Why ungaxolisanga?
Ufuna ukuxolisa kule nto enokuthanda. Understand. Fethi nathi ngesikwazi ukuma nawe. Hhayi mfethu. Ngoba into oyenzayo awukwazi ukuxolisa. Into engizokuxolisa. Uyaphetha ukwazi ukuxolisa. And ngeke ube nayo intombi uma uzoqhubeka kanje. Kumele uyimele. Anathi ukhazini ozalo uma wakho kamzala. Tababa omncane. Ayikho ke le. Ayikho. Do the right thing, Chris. Take us to the nearest Uber. How long? Please. Yeah. How long? Okay. Uthi ngimbuze sicela ukulesi phone. 3 years. Uthi Angizani nawe. Nangu umuntu wami la nginaye la. Ayikho into Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.